Thokozani Makhosi Mpanza. Njalo ngolesithathu ngiyatholakala on Select Africa TV. If you guys do have any questions regarding izinto zedlozi or izinto zesithunywa, you guys can leave imibuzo yenu. Ngizobe sengiyabuyela kunina ngamunye ngizame ngayo yonke indlela ukuthi ngiyiphendule imibuzo yenu to the best of my knowledge. You guys can also hit me up on WhatsApp 0813492832, and that number is also available on calls. Ngiyabonga. Bona sikumukele kwi-Select Africa TV. Sanibona. Select Africa TV. Sanibonani, uMakhosi Mpanza lo, nimbekile. I've been getting a lot of questions abantu bengibuza ukuthi yini ukuphahla, kuphahla kanjani. Alright, so qala lana ekuphahleni ukuthi yini ukuphahla. Mina ngiye ngithi ukuphahla is basically you communicating with your ancestors. Let's say khona ungakuqondi kahle, khona okucelayo, khona ocela ukuthi bekwenzele khona, uyakhuluma nabo. So qala nje, the simplest way of ukuphahla, get yourself candles. It's safe to use 2 white candles because angeke uzulande yonke imbala ubungayazi na ukuthi isho ukuthini. It's best to use imbala oyaziyo na ukuthi isho ukuthini. So just stick to white candles mangabe usaqala ukuphahla, usaqala nje ungakwazi ukwenze ever in your life. Get yourself 2 white candles. Uthole umentshisi ungakazi usebenze. Uthole isnevu ukwayo amakhala. Uthole iboxer or insango ozoyibeka, ngeke uzoyibhema, uzoyibeka lapho uzobavuvuzela abantu bakho. Uyabeka lana, uthole imali emhlophe o2 rand amashumi noma as long as kuyimali emhlophe nje ungayibeka lapho, hayi u5 rand lo onento egold ngaphakathi. Ebese uthola amanzi like a glass of water ozoyibeka la eceleni. Uthola impepho. Ekhaya ke ayishiswa unomba impepho. Kunabantu abakhethekile ikhaya nekhaya ukuthi usibani banoshisa impepho, kujwayele ukuthi kube umuntu wesilisa omdala okuyena oshisa impepho, umuntu wesilisa nje omdala ekuyena oshisa impepho. Ayithindwa abantu besifazane ngesimo sokuthi sibuye singabi sesimene right sokuthi singakhuluma noma sithinte izinto zabantu abadala. So it's best if zisetshenziswa abantu besilisa. Mongabuyisa ngoma ke, we don't have a choice, we do use impepho because that's siphilela zona lezi zinto ekanjena. Amadlozi ethu akhuluma nabantu basekhaya through us, so vele kuyasiphoqa ukuthi impepho sisebenzise whether umuntu wesilisa umuntu wesifazane. Now going back to ekuphahleni, once you have your candles, mina ngiye ngithi in order for you to pray or in order for you to speak things into existence, or in order for you to speak izinto zizwakale, kulawo makhandlela kulezo ibani lezo zibusisa izibani zakho kuqala. Donsa umveli inqangi ekuyena idala labadala wadala amadlozi ethu lawo esikhuluma kona, ngoba once upon a time bakubaphila kulomhlaba esiphila kona, kwasho ukuthi ke bakhothama base bawolala kubandayo. Ibona abantu engaze ngithi mina ukuze izinto zenzeke ibona esibamemeza bese bayakwazi ukuthi bedlulisa umyalezo kumveli inqangi ekuyena idala labadala wasidala wadala nezulu lomhlaba. So siqale siphusise lezi ibani lezi sidonsa umveli inqangi, sidonsa ithunya zethu, sidonsa idalwa. Siyacela konke esikufunayo njengoba sizokhuluma nedlozi, njengoba sizokhuluma nezithunywa, konke esikufunayo ukuthi mangabe zikhangele lezi ibani lezi akwenze ku1 no2 no3. Mangabe zikhangele lezi ibani nqobani izimpe ejijolwa kumina, mangabe ikhangele lezi ibani lezi bantu abadala ngicela nisondele njalo bese ningihawukela njalo. Kwamukeleke njalo nasesimeni sasezulwini ngithi mangabe ngikhuleka ebese niyawuza umkhuleko wami uzwakale njalo bese kubonakala kushintsha izinto, kubonakala kwenzeka njalo. So mangabe usuqedile ukubusisa izibani zakho, uyazikhanyisa ke izibani zakho. Mangabe uvumelekile ukuthi ushisa impepho phakathi ekhaya, uyayishisa impepho yakho, uyakhuluma nalo idlozi lakho, uphakamisa abakomalume. Mawukuthi uyingane ezalelwe ekhaya, uphakamisa idlozi lako malume. Mangabe idlozi lasekhaya kini la uzala khona lifika kwena liza nokukhanya, uyabacela ukuthi abasondele njalo ebese besebenzisana njalo, ngoba phela mangabe izinto singenziwanga ngendlela kuyaye ukuthi kujwayele ukuthi idlozi lihambe kuba ngathi seliyakubanga, and we don't want idlozi ukuthi lisibange, ngoba ngenkathi lisibanga khona lihambe kuba ngathi liyadube bese izinto zakho kuba ngathi ziyama ngenxa yokuthi kunombango osuka le emuva. So kubalekile ukuthi mangabe uyidonsa idalwa zakho ezakomalume nezasekhaya kini la uzala khona, uyazicela ukuthi asisebenzisane ke manje ukuze sizokwazi ukuthi siqhobe zonke lezi zinto lezi impilo ezibhekene nazo. Asisebenzisane manje ngoba egcineni uyingane yabo ngapha nangapha, akusiza ukuthi abakubangi.
ebese uyakhuleka ke sorry uyaphahla ke manje usukhuluma nezidalwa zakho uvuvuzela isineme sakho la phansi ke ngithi mina namanzi wabusisa ukuze mengabe kukhona izinto ezijijelwa kuwena mengabe kukhona mhlawumbe abantu abakuphosayo uyawabusisa la manzi la uyakhuluma nedlozi lakho uyakhuluma nezithunya ukuthi ngisho bekuthiwa yini le jijelwa kumina ngicela ngiphi impilo engunaphakade njalo ngicela ningigeze njalo ningihlambulule njalo abahlambulule nezinhliziyo zethu ngoba phela abaningi sesibabone behleka kanti inhliziyo zimbi and inhliziyo ayikho into engathi isitha somuntu kahle kahle ngingasho ukuthi inhliziyo ngoba abaningi bayathakatha and they not aware of that ngenxa yokuthi bathakatha ngeinhliziyo banokubopha amaqhubu amaningi so uyabacela ngaso sonke isikhathi ukuthi abasihlambulule behlambulule nezinhliziyo zethu inhliziyo yakho ukhulekise nje ukuthi angingabi namona ngosibanibani kuba sonke la emhlabeni sibizela izinto zethu uyayibona lonto leyo. Kunombuzo la engiwutholile ukuthi how do I know ukuthi i-response yami olento ekade ngiyiphahlela yamkelekile yini noma bangizwile yini. Okay, angizokugxila kakhulu ezibanini ngoba ngenkathi uyilayithile izibani zakho nawe nje as a person izibani ziyakhuluma abanye abantu bayitshela ukuthi mongabe ulayithe izibani kusuke ikhandlela liyakhuluma lilodwa umbani walo lezi zinto lezi sebangaphakathi kwikhandlela ziyakhuluma zizodwa ikhandlela mengabe lizokhala iwax ngilokhu iyehla that means something but angizukunaba kakhulu lapho mhlambe that's going to be a topic for another day but mangabe ukade uphahla konke lokho kade ucela for example let's say ucela ukuthi abakucacisela amaphupha akade ungawaqondi ngenkathi lokho ebuya amaphupha ayacaca manje uyabona ukuthi kwamukelekile futhi bakuzwile kwesinye isikhathi izidalwa zakho ziyafika kuwena zikulandise nje kabanzi zisho ukuthi u1 no2 no3 kulokho kade ucelile sokwazi ukwenzela u1 no2 no3 kwesinye isikhathi ubona izinto sezenzeka mina ngiye ngithi ke mangabe ngiphahla mina ngisuke ngiphahlela into ukuthi ngifuna ukuyibona yenzeka ngifuna ukuthi yenzeke manje I'm just like that bandla I'm not a very patient person but ke nami idlozi lami I think seliyangunderstand manje so mangabe ngiphahla mina ngibona ukuthi lento engiyiphahlelayo o lento engiyikhulekelayo ayenzeki I'm not going to say ngiyayiforce ukuthi yenzeke but ngigcine sengibamba ibhande ngize ngilidedele mina mangabe sengiyitholile impendulo yalento engifuna ukuyazi. Ayebo lonto le mangabe ngiyitholile impendulo yalento ebengifuna ukuyazi sengiyaliyeka ke ibhande manje ngiyabatshela futhi abantu abadala ke ngizobamba ibhande ngicela silibambe sonke ke njengamanje ngoba phela u1 no2 no3 ngiyabona ukuthi akwenzeki so ngicela silibambe ke ibhande ukuze u1 no2 no3 uzowenzeka and bayangiphendula because now they understand me abanye ukuthi impendulo okwamukelekile yini uyakubona through your dreams okunye ubona into noma kufika umuntu avela kulethela umyalezo ke idlozi uses a lot of people idlozi uses a lot of people to get through to us kwesinye isikhathi ngafika umuntu nje umbona ungamthatha ngathi uyasangana ikhanda kanti akahlanga ithunywe idlozi lakho kuwena abantu ke sebaphakama ke esikhathini samanje umunye uzomxosha kanti lo muntu ufike nomyalezo idlozi lakho lizokuthesta in many ways lifuna ukubona ukuthi nawe ume kuphi. Once again uMakhosi Mpanza lona ngiyatholakala kwinumber 0813492832 ikhona on WhatsApp on Facebook on WhatsApp and calls it's available uyakwazi nokungithola on Facebook nguSindi Omuhle Yeni on Facebook Cindy with a CINDY ngiyabonga uthi Select Africa TV and we are subscribed bafowethu uhlezi usibuka njengoba ngiphathele insizwa nje Ngiyangithanda kakhulu babukele emakhaya ngiqhubeke njalo nje ngokubuka ama video ami